La. Buya la. Ayikho lento yakho le. Hayi, mfethu utheni uchama amanzi lo muntu pregnant imapha amanzi wachamayo kanti. Ngichama amanzi mina. Kanjani nawe pregnant? Angitholile umsebenzi. Ekabani? Awuyazi Angitholile umsebenzi. Wakuyekisa umsebenzi. Yana abantu babona ukuthi no uyajwayela lo. Sanibonani dumelanga ngabishene ekseni kuseyimi futhi uDlamini sibalukhulu uJamash Jadu inkomo zidle ekhaya ngoba iswela belusi uSigwinya Mkhonto umfazi wamabele emado wancelisa ingane ingaphesheya komfula wena wasulisa umuntu ngesikhuni endunu kwaze kwasekusene yoba ngithi kuwena welcome to another beautiful episode of Uyangijolela kuphi na khona la on Duyaza TV uma ungaka subscribe usenkingeni mfethu yokuphuthelwa izinto ezimnandi yenza kanjena ke wena uhlele ekhaya subscribe like ucomment ushare ubukele mfethu and let us know ukuthi ucabangani mfethu ngomsebenzi omuhle sinenzela wona ngaleli tohe esivuka ngalo ngithi kuwena siniphiwe ngokusho kanjalo ngontshitshitshi kanje 3 2 1 let's go. ngale zakwethu engiyithandayo kakhulu siphinde sabuya nolunye uhlelo futhi oluyinqazi vele Duyaza TV uyangijolela kunjalo nje uyabhala uyasibiza siyeza siyafika siyalungisa makulunga kuyalunga mangalungi siyabaleka kunjalo nje indaba zomjolo esidila nazo ayike enye into nje silwa nemjolo nje siqapha imjolo khona abajolelwayo khona abajolayo khona benza in konke kuhlangene ingxubevani kodwa ke kule ngizomsurprise ngoba language esoyikhuluma la ngithatha kancane siswamena hayita mwana mane Njani? mivukile minjani Okay. bito la mina welcome wena Khensani Ayinenkinga malume. Ayi indoda yami umuntu wami vele ngihlala naye. Hayi manje this distance amkhona uku-understand yabona. Hayi kunomuntu vela ujola naye and lo muntu ngiyamazi. Ngumngane womchangana wakithi yabona. Oh umchangana wakini. Okay. And lokunomjela yena wakaneta. Boyfriend wa wena. Boyfriend wami unijela yakaneta. Okay. Loko ngilanzelela lo muntu umithisile ne unesisi and lesisi isakhe. But simangikhuluma naye uyaphika ukuthi hayi lento angiyenzanga ayikho baby ngithanda wena into eningi yabona ayikhulumayo yabona and asekhona ukuma-understand that's why ngibize wena uzokhona ukunisiza and nami ngikhosho ngiserious lesi esakhe lo muntu ujola naye vela nisho serious yabona and asakhona uku-understand nami and nami ngiyamthanda umuntu wami ngifuna usihlukana kanje hayi cha okay ngiyamthanda bona bengicela ukuthi ungisize ngizobona ukuthi ngiyenza kanjani naye plan yabona alright so siswami umuntu wakho lo ninomntwana naye noma nomntwana oyi-1 abayi-2 bami ngaphandle yabona nomntwana oyi-1 naye abayi-2 abangaphandle yabona nginabo. Alright. Senesikhathi esingakanani nijola nomuntu wakho? 2 years. 2. Alright. Bafethu ngicela ukusho lokho because before I forget it. Lo sisi mayikhuluma ungikhumbuza omunye usisi waku TikTok abathi Emilda athi futhi so ayikhuluma ungikhumbuza yena so sisi wami usisi wakho lo othi usisi wakho omaziyo omshangani uye wakhuluma naye ukuthi wayejola neboyfriend yakho ngikhuluma naye but wantshela sikwenze so ndesiso sakhe nesiso sendodami imitelefoni ndodami ashusha kona sitela nje mara story ngikwasho ne angijelile yena sisi mangibuza indodami ayaphika and lo sengimbuza ukuthi usho athi yebo ngisho and ngiserious ngithi alright sizobuza indoda mangibuza hayi kuyafana yayala and le nto yandidez okay shuthi indoda yakhe active kakhulu makuza la very very active uyayenza lento kulungile sisi wami
Sizobiza usisi lona sizwe istory sakhe naye angithi. Alright. Sisi ngicela uze. Ayi, Ubuti. minjani? Ni right wena. Na mina mi right. Ibito rami ni welcome. Ibito ra wena ma. Sindoka. Sindoka. Wamtiba sisi lo. Ya namtiva atile ka mina. Atile ka mina ni namtiva yena. Atile ka mina tala ni byela ku ku na vanhu va ku vonaka. Va vonaka nunu wa yena ndlwini ka mina. Nuna wa yena kandlini ya wena. Avanhu va byela yena. Ukuri babone Nabantu bamtshela ukuthi babona indoda yakhe endlini yakho. And then nithivele indoda yakhe beningayazi ukuthi indoda yakhe ngicela ubulabule mina sibulabule ngiyasazi bulabule kunabantu bamdlela ka lo sisi lo ku babona andoda anina yena ndlweni ka mina. And then niyamtshela ukuthi indoda yakubani then ayanitshela ukuthi lo bhuti waso yeah nithi vela lo bhuti I boyfriend yami anitshele ukuthi yena anganamfazi. And then mina ni pregnant le ndoda yakhe nimithisile mina nyimba yanuna wakhe anuna wakhe anganidzelanga ku anasade endlini. So sisi wami wena unesikhathi esingakanani ujola nomuntu akalo? Isikhathi 1 year. Yeah, and then ni pregnant ni preg ya 3 months. Yo, so ubhuti lona akakutshelanga ukuthi unomfazi? Anganitshelanga ukuthi anomfazi. Mina anifuna ukuthi ayeka umfazi wakhe nifuna ukuthi asupporta le ngane. Ngikhona ukuthi asupport umntwana. Nami nabantwana kumele ukuthi asupport bami nabo. Mina anifuna ukuthi akhiphe amali eyiningi ukuthi because mina nimfazi wakhe. Ngifuna akhiphe imali yokuthi nisupporta lo mntwana Yeah. So wena uvuma ukuthi asupport naye aninandaba. Wena ufuna imali yesupport kuphela? Yeah, nithi mina ni pregnant. Aloka ningali pregnant akumala nkinga pregnant ngantshela ukuthi unomfazi. Ashingendleki. Sizoyenzeka. Sizoyenzeka. So awufuna indoda yakhe support umntwana? Nalo ulaba mali. Nalo ulaba mali. Ayakwi. mina kwini kanjani? Kahle. Liyena ulaba mali. Mjela nishaka namuntu angavumeli yena. Akamtshelanga ukuthi une boyfriend, akamtshelanga ukuthi unomfazi yena. Nabo bangani yena. Bamluma indlebe. Unomfazi. Shutha bamlumanga indlebe. So wena ufuna boyfriend yakhe support? Uyamuzwa uthini? Ethi akafuni. Mina abantu mangendlebe banitshela ukuthi yena namfazi. Le indoda yakhe nitshela ukuthi yona akanamfazi. Mina nijola nayo yakhe ayi1. Nijola nayo 1 year and then mina ni pregnant months. So wena ufuna ukuthi ubafa support izingane zakho lezi ezi3 plus nalezi ezi2 engazone zakho ezakhe uzosupport angisifuni uthole nazo ngamtshela ukuthi nabantwana avume kumele ukuthi support nami ngifuna supporta lo mntwana noma ngalali nami angithi uthi une3 angantshela ukuthi angaphuma lo mntwana ngoba 3 months angaphuma aphuma yena aphuma mlahle omlahle kanjani? Kahle. Wena ubalahlile bakho? Hayi ngibalahla ngabakho. Why kumele lahle wakho? Angithi unomfazi phela lo mmithisile. Sizothini? Why kumele lahle umntana wakhe? Uzomlahla asinayo iplan. Asinayo. No iplan ikhona. Ayikho. Ikhona ukuthi indoda yakho yondle lapha. Hayi siyeke mali. Angeke yenzeke. Angeke yenzeke. Izokwenzeka amaphoyisa akhona. Amakhona ngendawo. Akhona amaphoyisa. Ukuthi makuthi hayi amalele afambe neyakhipha ayani ngaphumela ngifuna ukufamba malume khuluma mama amago mina nibabo mina abanifundisanga ukuthi nikhipha umntwana yes lokhu ungalavi umntwana baya jova ba preventa kunaleyo anga preventanga before ubefuna umntwana indoda yakhe nendoda abani anijolanga nayo 3 months nijoli nayo yona 1 and then manje ni preg
ya 3 3 months. bengayazi ukuthi nomfazi imama wami baba Abakufundisa ukuthi ukhipha indaba. Siso nizobabulala bona. Yebo kunjalo vele. Kunjalo vele. Nizobabulala bona. So ungamkhiphi vele. And then mina nisamfuna mama wami baba wami. Ngokubulala abazali bakho. Ngeke nibulala abantu. Umntwana bese ukhiphi nabazali bakho ngeke. So indoda yakhe izokondla la. Ngeke Angithi qhamele phakathi right izokondla. Yami indoda. Sizobona ngayo. Sizoye police station phela angithi amaphoyisa khona. Siyafaka bathi lento le maintenance. Yasamfaka i-maintenance uzo-maintain. Hayi. Ethanda angathanda uzo-maintain. Ngeke nami ngizoyenza. Uzoyenza ini? Inyanga kunezinyanga zonke lezi. Ha! Uyokwenza nenyangeni? Ngani mina? Naye nayimchangana, naye nayimchangana. Naye nomchangana. Ufamba kumina. Nami nimshangana Sihamba mina. nayo passport. Nawe na uthi family ndawo uthi fambayo. Passport sizohamba Athi police ngo station. kata mina. Asho ngelunga ngesupport. Nawe ukati lunge uyena. All right, asenze kanje. Indoda sibona. Okay, siswami. Ngicela Amaphoyisa bathi abafuni umuntu wakhiphe siso. Lesibhedlela bathi kunamaphilisi. Isupport yona. Kunaleyo Jehova. Kunaleyo ufaka la. Amaphoyisa mawukhipha siso bayabopha. Bayabopha yebo. Ungafuni bakubophe. And then nizokhipha nizolahla abantu bayi-3 babami nomntana wakho. Ungavumi. Lo indoda yakhe izokondla lesisu lesi. Mina aninamntwana ninalo mntwana kuphela manikhipha lo. And then kutenhleka kunovani nwana unwe la ndzeni ka mina manikhipha lo. Ngeke usamthola omunye. Ningazamthola. Ngafuna ukukhipha. Amsupport yena sebenza. Izosupport indoda yakho. Iyasebenza yona izosupport. Izosupport. Ngeke nikhipha indoda yakho mayingafuni ukusupporta lo mntwana. Nizohamba niyathengisa lapha nizohamba moyeteni niyathengisa nizosupporta lo mntwana. Uthengisani? Uthengisani? Nizothengisa inkukhu nizosupporta lo mntwana. Uthengisa ikeke? Yeah. Nesisi uyabona ngikutshela lo muntu bamtholi kuphi badayisayo uyayizwa lento ayikhulumayo uyayizwa hayi okay asenze kanje siswami ne ngicela ukuthi uhambe uyongimela lapha ne ngizokubiza futhi ngeke asibize le ndoda le akube yiyona ezoyikhulumela la simfonele isizwe yayizwa your balance is lower than Hello Kunjani Nami right Kuluma nobhebhe wakho uKhensani uKhensani Hayibo wambuza kanjalo ngithi uKhensani Hayibo ubaba umntanakho ngithi umama umntanakho uKhensani mtshelezelana ukuba baby ngikulinda lapha ngicela ubona ngila estradini baby ngikuphathele surprise baby kuna surprise ngawukhomelayo all right baby nange sekuphika phela umuntu wakhe hayi angazi kanti wazokhensana abangaki angazi maybe yadideka or uphuzile baningi itsida uphuzile okhensana baningi kunokhensana 1 kunokhensana 2 kunokhensana 3 so akazi ukuthi ufonelwa yimuphi ukhensana sengifuna ukumbona hayi lo muntu ophika umuntu wakhe onengane naye othi akamazi umthole kanjani wena lo muntu hayi besifunda sonke yabo benifunda nonke sisibancane nje but lesijole into edlala but hayi siyaqhubeka sahlangana la egoli yaba serious just why nithi sine 2 years manje ngalesikhathi nifunda nonke nahlukana
wena uhamba ojola kwenye indawo wathola abantwana abayi-2 wabuya usuhlangana naye Beyanhlangana naye. naye wakushaya umntana ngaphezulu so sebeyi-3 bayi-3. manje ufuna ukuthi ondle nalabantwana angabona bakhe Hayi, uzoba ondla. Angithi ngimtshela ukuthi manje nabantwana angeke sachubeka athi hayi ngithanda abantwana nabantwana bakho. Asichubeki. Wangichubekisa vela zajola namanje. wena ubuzojola naye kube yena ube nabantwana abawu-2 Cha. bungeke ne okay But mina ngimbuze ngithi nabo abantwana sayi anginamntwana. okay Yebo. uye lo mfethu Kuphi surprise lana? cela uzoma ngapha mfethu sawubona bhuti Yebo bhuti. kunjani Siyaphila bhuti njani? ngiyaphila igama ngu-welcome ungadlamini ubhuti bani Bhuti usithembele. usithembile Yes. sithembelo Yes. okay usisi lo uyamazi Yebo ngiyamazi. okay uyasho naye ukuthi umuntu wakho Yes, umuntu niyathandana kumnandi Yes. sisi wami ngicela umtshele ubhuti ukuthi why sila today Oh baby, Yes baby. ngela bithi kunomuntu ujola naye. Manje waqona mawumbethena amakhamera. Hayi. Bengicela ukuthi uzonsisa. Angithi ngikubuzile wena wa. Ukhuluma lo ndendle masoyi. Angithi ngikubuzile waphika. Ile surprise ubuzela sona. Hayi cha, just ne. Asikhuluma sikhona ukuzwanana yabona. Kunomuntu sonesiso. Ande ngiyamazi umthanga wakithi. Ande sisiso sakho. Nesiso. Isami. Almithisi mina. Awumithisi kanti ingane leni nayo Qambela amanga lo muntu. Uchama amanzi mina ngiyazazi. how Almithisi mina. Uyabona mama. usisi uthe wena unomntwana naye Nantwana namuntu. Ngimithisi. Ingane leni nayo yabona. Akunamntwana namuntu. mfethu uthi usisi Mina bhuti ngimithisi mina. ha Angimithisi. so unamanga usisi Unamanga. Angimithisi mina. uthe wena umthole nabantwana abayi-2 nazi nenzo yi-1 nobabili Bhuti angimithisi mina ngithi ngiyakutshela. Angimithisi. Hayibo. hawu angisazi Wampheka kanje. Ngimithisi. hayi angisazi Hayibo, umntwana lona naye wabani? Ngimithisi mina ngangampeni nawe saye ku-doctor wasitshela sokuduka ukuthi mina ngimithisi manje lezi ngane ungitshela ngazo Malume Hawu. manga. Namanje inyanga iphela unikeza imali emfakela umntwana. kanti imali bomfakela yona yani bhuti zanganikeza ninikeza umuntu imali mina nemali awumnikezanga zanganikeza umuntu imali Yonke into yaphika kanti Mala ngena ungani wena? ujola naye kodwa amnikeza imali mnikeza njani imali bhuti umuntu wakho angisho ayikho masendele manje ngikunikeza imali kodwa umuntu wakho yazi ukuthi manje ngimnikeze uzokukhuthaza ndlelani mfethu Hayibo. uzokukhuthaza kanjani lo muntu akenzisi akunanto ayenzayo endlini next yahlala mfethu usisi lo labantwana abawu-3 kanti ubathathaphi uyazazi yena mina ngoba uthela wayi-2 akubona bakho lo yedwa lo omunye owakho Bakho wakhe vela. anginamndaba so uthi kunosisi wena ojola naye omshangano wakubo and lo sisi lo pregnant angijoli mina angijona umuntu engijola naye mina yabona lo muntu kubiza lana uzoniqambela amanga phambi kwamakhamera Hayi. madoda so lento ayikhuluma ayikho awuyazi ayikho akho lo ngiyaziyo mina Hayibo. yo akho lo I'm defeated mina Unemanga. hayi mina I'm defeated Ukholwa embalweni. unemanga ne musukuyemba mfethu awuyemba kanti kuthini uhemba ke uqamba amanga ukuyemba wawuqamba amanga angiqambe manga thetha inyani tata man thetha inyani angiqambe manga angimithisi angithandani ngaphandle awunamntwana anginamntwana okay Namntwana. asenze sisi ngicela uze asibize lo sisi lo Fast and Furious oho Hayibo. And then ane uthawu joli wena. And then ebone ke bulabula khuluma mina ngenzeni why uthawumazi uthababona lesisho wafaka izandla ekhanda uthawumazi mfethu wawenza kanjena mfethu
uthi akakwazi uthi akakufike ujampisele bani wosijampisela no besolungisa lento ephikayo solungisa lento ephikayo nijoli naye wani ni preg yaka niyekela isimsebenzi athi nihlale endlini azobhatala irent athenge kudla manje ni preg niyekela manje mfethu utheni uchama amanzi lo muntu pregnant imapha amanzi wachamayo kanti ngichama amanzi mina kanjani nangu pregnant Antholi nisebenza ekabani Antholi nisebenza wakuyekisa umsebenzi yana abantu babona ukuthi no uyajwayela lo baba buya la baba buya la hey buya la buya la ayikho lento yakho le hayi man awuzukubalekela indaba zakho la mfethu hey awuzukubalekela indaba zakho usuyabaleka manje uqalatha umazi lo muntu wena hayi suka uzongishayisa hayi wawungakhuluma iqiniso khuluma iqiniso okay ubalekelani ngabe ukhuluma amanga bayakushaya ngoba ukhuluma amanga awuthi afuna ukukhuluma iqiniso upregnant unengane nayo uyayiphika manje ufuna ngikhuluma iqiniso batshela ukuthi bahleze moya okay okay baby kwenzekile woza la imali abheka le lentombi ifikile endlini ne sengikhuluma nawe bhuti sure ifikile intombi yakho endlini kithi iyoqhina usisi wami yabona sahlangana khona ngolohlobo ngigcina manje mistake kune mistake wayibuyiphika le mistake wayibuyiphika unamanga wena unamanga wayibuyiphika ubuphikelani wayibuyiphika sikhulumeni kahle no wayibuyiphika okay wayibuyiphika ubuphikelani benzovuma njani lula kanjalo no uzovuma ngoba wena oyenzile lento ubufuna ifunyo bani alright masikhulumeni kahle asikhulume asikuhlalele songene ke if ngithanda yazi uphika umntwana uthanga nayo ngani nami uphika umntana wathi awunamntana nalo sisi beka namanje wathi wena uchama amanzi lo sisi mayifika ubamba ubeka izandla ekhanda utshela ukuthi wathi awunamntana uqamba imanga la ukwazi uqamba amanga la awunomntana manje nabo bonke shuthi wena uyaziwa la endaweni hayi shuthi uyaziwa wena yaziwa ngani shuthi wena uyaziwa uJonas wena ula bengingasho ngathi uzongijambisa no uyapi imali amfethu imali lumathi afuna ukukhuluma siswami ngicela ukhulume wena mnikazi wendaba upregnant ya mina ni pregnant lesiso sesisokana manzi yeah isisu sakhe one nijola naye anitshela ukuthi angana mfazi and then aniyekele simsebenzi athi nihlale endlini azobhatala irent azonithengela kudla vele niyekele umsebenzi abantu bayanibuza ukuthi uyilethele inkinga uphila kanjani awusebenzi uphila kanjani uyadla akuchoti nchumu awutiri nikuyani kuminuna atanitheka intiru atanishavela ashakudla ununo osebenzayo yeah ununo osebenzayo why wenza lento enzayo mfethu ukuthi animfazi and then abantu bayaza umfazi wakhe bahambe bayatshela umfazi wakhe bathi indoda yakho isiya siyibona kuphi abhatalela renda lo muntu angasebenzi ayamyenzela yonke manje ayabona ukuthi ni pregnant naye aniyekile nina 3 months aniyekile next bathu badalela umunye umfazi ukudla endlini umthengele namaniyekile nijabona ukuthi ni pregnant aniyekile ngasanifuni ma uyenza kanjani mfethu into enjena kodwa mfethu mina noma ngalithanda athanda lawo mzima ukuthi maphika la wena unandaba ufuna support umntwana kuphela nithanga nithanda athanda uthanda umuntu wakhe yeah naye umntwana ngeke support sonke sibe happy emva ukuthi wena usubaphikile wathi awubazi sofuna ukuhlala nabo bonke manje andithi jambile angithi ngijambile ubungazi ukuthi izojamba ujambisele uwamina ungathi awujambiselanga yimina awujambiselanga yamuzwa manje usisi uthini uthi vele uyazi ukuthi awumthandi bathi ucela ukuthi wondle ingane yakhe ufuna ukuthi wondle ingane lo angazi ukuthi i-decision yakhe izothini phakathi kwakhe nami ngiyayithanda uyayithanda uzoqhubeka ngihlale naye sokumele wondle lapha ngicela mina ne ingane le makuthi siyaphuma iphuma makuthi siyahlala ayihlala uzoyisupport yena no uzoyisupport nangumuntu babo wengane ukhona ngithi uthini
Hayi Uyavuma? Uzwile nawe sisi. Mina nithi ukuthi ayavuma yini ayavuma. Mana uvuma ukuthini? Yini oyivumayo? Yini oyivumayo? Uvuma ukuthini? Uvuma ukuthi umithithile noma umthisanga. Awumithithanga. Mfethu awukhuluma into eqondile mfethu akunasikhathi sakho serious. Awukhuluma into eqondile mfethu. Awukhuluma into eqondile. Uvuma ukuthini wena? Uvuma ukuthi uzokhipha lengane noma uzozeyondla? Ufuna ukwenza njani? Yini oyivumayo? Ngifuna uhlala nabo bonke. Uthi lo akafuna ukuhlala nawe right. Into oyifunayo kuphela ukuthi wondle ingane. Mara ngicela hlalele sonke sibe happy family. Hayi ayenzeke. And then wena unitshelile ukuthi awuthandi uthanda lo mfazi nizohlala kanjani? Kodwa menza practice. Sime abafazi bayithunga and uthanda yena. Manje impazamo yakho yenze njani? Wena uthe Uyenze njani impazamo yakho manje? Uyahleka kumnandi. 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 Kumnandi uyahleka. Uyahlekisa lento yenzelana mfethu. Uyahleka, No uyahlekisa lento yenzelana mfethu. Yes ubudwana. Awubona into yenza ukudlala ngabantu besifazane mfethu. Yes ubudwana. Into enginyanyisa ngawuthi uqalwa abaphika wathi awubazi. Wathi wena uchama amanzi. Ngizovuma njani na brother? Icala lakho bekumele uvume mfethu lakho. Elakho. Manje ucabanga ukuthi wena uvuma icala nje. Uyalivuma lenziwe uwe lakho, lenziwe uwe. Akulone lomunye umuntu, akulone lami, akulone lakhe, akulone lakhe lakho. Eish. So mfethu wenza kanjani nangu sisi la? Uthi ufuna imali engane. Ngicela ngiphe isikhathi ngicela. Sokwenzani? Cabanga lo nto leyo. Ucabanga ukuthi uzomnika imali noma cha? Ngisazoyicabanga. Ucabanga ukuthini? Ucabanga njani? Manje wena mawusawucabanga enze njani yena? Wena mawusawucabanga enze njani yena? yonke into ephelela khona la ukhuluma. Hayi mfethu ungathi awazi. Itsila ukhuluma into eqondile manje. Masuka la kiwe police station. Amaphoyisa ngenabi. Angithi uyaphika. No uyaphika. Azokwenza ukuthi ubhadale imali engane. Azokwenza ukuthi ubhadale imali engane amaphoyisa. Uthi wena usayocabanga. Asikho isidingo sokucabanga into yakho lento. Isi 2 years ngicabanga. Uyadaka uyahlanya 2 years. Udakiwe. Abeyondla ngani ingane ngaleso sikhathi? Abeyondla ngani? Uhlala 9 months Ah no mfethu wrong lento yenzayo. Hayi wrong lento yenzayo yenziwa nje kanjalo. Into nikhulumayo leyo nikezeni 2 years ngicabanga ngalendaba bazokwenza. Akuna 2 years ozoyithola. Ithi ngitshela akuna 2 years ozoyithola. Mangaba siphume nesolution eqondile la into esoyenza amasuka la siye police station. Simple. Yeah, so police station simple. Mangakhuluma kahle azokhuluma kahle le. No, ngithi awufuna ukunakela into yakho. Awufuna ukunakela into yakho. Angena ngoba wena ufuna ukunakela into yakho angithi. Kunomthetho angithi phila ngomthetho. Sizokwenza umthetho sokwenza into right. Angeke sithathele umthetho ezandleni zethu. Sokwenza into right ukuthi nawe wenza into right. For the fact ukuthi uphika ingane yakho wathi awunayo ingane nalo sisi. It says a lot about you. Ukuthi uphike kusisi lo wathi wena akekho pregnant uchama amanzi. Engane nami awunayo. Amaphoyisa wangena indawo. Awunayo ingane nalo sisi. Iwa yodwa. Uyabona? Ilento ayishilo nayo wathi yodwa. Lezi ezi2 akuzona ezakho ushilo. Uyabona? Kodwa wena uphike kwasani? Uphike kwasani? Nikezeni 2 years ngicabanga. Awuzonikezwa amaphoyisa ayi2 years ayithini? Amaphoyisa azokunika 2 years. Njalo nje ngolo hlobo but amseni. Injalo angithi awufuna ukunakekela. No awufuna ukunakekela. Amaphoyisa ngena ekuthenini wena awufuna ukunakekela usisi. Asengisho ukuthi angifuni. Usho kanjani 2 years? Okay, ngale 2 years unicabanga ebenzeni yena. Wenzani ngaleso sikhathi? Uzobe zikhulisele ingane. Kanjani ukhona wena? Wena wenzani? Wena wenzani ngaleso sikhathi? Mayikhulisele ingane yakhe. Uyenze yedwa lengane. Into yoqala ngisebenzi mina. Indaba kabani leyo? Indaba kabani leyo? Ubungasebenzisa ngani condom? Uchamele ngaphandle. Uyapi? Uyapi? Ubungachamele ngani ngaphandle usebenzisa icondom? Madoda yabona imibuzo yakho ba. No, ubungachamele ngani ngaphandle? Uzonimoshela umuzi kahle. Uzimoshele wena. Uzongimoshela umuzi. Uzimoshele wena ngokuchamela lo sisi. Uyimoshele wena mina bengekho lapho. Bengabambanga ikhandlela ngathi nenza yonke lento. Bengekho lapho. So sisi wami soyenza kanje le shandisi le ngoba lo muntu wakho ngathi unenkani. Sizosuka la so e-police station. So lo uzoyenza into right. Lo asiyekeni kanjalo. Nizohlala na endlini. Wena ngikutshela umndawo uzibonele. No, akumelanga ayibonele. Akumelanga ayibonele. Akumelanga ayibonele khona lo. Akumelanga ayibone lo khona. Makazibonele. Kanjani wena bese wenzani? Bese wenzani wena? Yini umsebenzi wakho? Ngizozocabanga. Uyadakwa, uyahlanya, uthama uyahlanya. Uyahlanya. Akasho ukuthi mthande, akasho ukuthi mthande, uthi uyazi ukuthi awumthandi. Kodwa into ayicela ukuthi unakekele ingane kuphela. Umtshele kanjalo uthi wena umfazi wakho umthandi yena. Hathi umtshele kanjalo. Ayikho le. Okay, bafethu sokwenza kanje. Sosuka la siye police station ngoba lo unenkani. Nizohamba nabani? Nawe, yabona if it means ukuthi siqulu nawe. Nawe. Soba nawe. Yabona
sohamba nawe police station. If it means ukuthi siqukule soqukula sekufaka police station. Mina uzohamba no. Alright, sizobona uzophelelaphi. Sizobona uzophelelaphi. Sizobona uzophelelaphi. Angeke iphelele la kodwa yona. Into right uzoyenza njengendoda. Angithi ubukwazile ukungena ngaphezulu wenze kanje umithisi uchamele phakathi. Sekumele uwondle sekuyinkinga manje. Sekuyinkinga ukuthi uwondle. Utshela ingane abantu uthi uyocabanga 2 years. Uyobenzana ngalo 2 years le. Inkinga zodwa. Ayisebenzi kanjalo bafethu. Siyahamba. Yabona la kunenkinga engezukuphela. Lesi sizoyiqeda police station. Simphiwe sifikile salungisa la kulunga khona. Suka la siye police station. Gcintshitshitshi vum vum vum. Gone ka